Mina ngithi ke impilo is like a movie mfethu. Yazi mfethu impilo mfethu ungahlela lokhu namhlanje uthi mfethu uhlele lokhu nalokhu ukuthi kusasa kuzoyenzeka. Unenkolo futhi nethemba lokuthi yonke into izoshintsha. Mfethu uthi uyavuka ekuseni izinto zingahlangani. Mfethu uthi uyathandaza izinto zingahlangani. Uthi uyofesa kungahlangani lutho mfethu. Mfethu uthi uyohlanganisa u1 no2 izinto zingahlangani. Uthi uyocela emadlozini izinto zingahlangani. Uthi uye emasontweni uyothandaza mfethu izinto zingahlangani. Mfethu uzuzibuze nawe ukuthi kahle kwenzakalani. Obona abantu abanye beqashwa left and right and center futhi uzuzibuza ukuthi kwenzakalani kahle ngempilo yami mfethu. Kanti lutho mfethu. Isikhathi sizofika nawo isikhathi sakafika sizofika. uNkulunkulu usebenza ngelist. Umuntu omunye nomunye emhlabeni unesikhathi sakhe sokuthi uzophumelela nini. Lizoba linye ilanga lokuthi uphumelele. Wena nje linda isikhathi sizofika. Ungalahli ithemba. Qine emthandazweni uzobona wena. Kuzolunga. Ngiyabonga. God bless you guys.